fly kick ayifona ithaba la terrorism lithi vuthu phansi ndoda ayindoda ngiyagijima baba ngithi ngijahela ukulivala umlomo umuntu wangena emlomeni la kuluma lenza sekumemeza mina Languma ndoda ngapha mawuthi ndoda bhiza ikhuthuze ngapha lethamela ngiluma ndoda ngaruthula umuntu lapha kwasala inyama ngiluma ngibheka one masengijika ngale look yami sesigoga ngasho ukuthi angijoyina Asisigoga. alethi nathi cha ngathi ibhinga awavuma ngathi 10 tembula ngathi 9 fish kwabamnyama amshaya 22 hole sengidalo available ngintshota ngijwayele ngivusela lo manje sesigoga Lala sobise uthembulala be. Things ama-speculating so makhosha na. Leyo bengifuna We leave no stone unturned. ngithi ngi-grand 100 akukho Show guys, yeah. Welcome back to yet another episode of Realigning 9 to 5. You know we're doing it and we're doing it for TV. The podcast that other podcasters watch. You know guys, we're back again with Polam Dogo. Today we're talking about energy na ikhule ngaphansi Uniki. Hey, Nico Craig futhi. uyazi bro wami ngiyuthuthana mfethu man Ngijabula ukubona bro. uyalazi udaba ukuncenga bro wami Yeah. nami ngabonga mfetala ngiyacela ayi bengasho ukuthi ngisazokubona enhle kunini bro wami jo mara sibonge naku sahamba ngenyawo yabo asisaphelele mfethu Brami, first of all ngibonga nje ukuthi ngithe mangibeka ngendaba ye-podcast. Sure. Mfethu now ne-interest for to share the story sakho. And so of course at the end of the day it's about the educational podcast. Injalo. So ngicela ukuthi unikabike ukuthi ubani ukhulelephi kanjani up until uqale nje ongazibona ngathi manje asengitheve round here. Hola mawuthi amini igama lami nguNicholas bafethu usibongo ngakathibela vele ngwala iphola mtoko ngihlala la iphola ngikhulele khona vele around lami vele yangithola yonke into vele ngiyazelela ekasi mfethu before nje into eziningi ngithola uthi mfethu ndoda ayinami ukukhula kwami bra wami hayi khona man engidibene nezinto bra ngiyamangala futhi mina ngiseseyintwana ke ngithola bra wami ngiseseyintwana kakhulu ndoda jo anakhona manje ukubhema azi okuningi ngiyakubona yabona ukubhema mfethu kaye kuyahambisana kufaka nendaweni inkingeni eziningi futhi yabo bengiseseyintwana mina bra wami ngazi nokubhema sidlalela ibhola lapha yabona muse preaching la ipreaching la namusi ngaselokhunja bekunechuchuchu lapha sana bekunechuchuchu la nenje ukuganga nokuganga ngumunye u7 man lapha ipreaching kune preach man nabo le preach elihlukanisa itandi nebhodle sathola lapha nota abafihla ama-carton ngama-plastic ndoda ngathi bebashaya ibrak kamaphindile bavule enye imbobo lapha bolova bathatha ugwayi lapha bafihle lapha izinto awuthina sidlalela ibhola kwelibhola lapha sithi izinto ezingaka amagwayi mfethu ama-carton ayinathi vele sibantwana siyabhema yabo sathatha siyabhema ngendlini vele ngidlalela ekudeni noma ngihlala lapha estofini emuva ukuthi negwayi lentuthu ingazwakala lapha endlini ngidlile nini sathutha lapha enzansi ekhaya sengifundile phela ukubhema sesohlala le phezulu etandeni man bra wami man ngeke ngahlangana nenye out man bathi umpumi yangithola out sharp man yekibo bengithanda ukhaya amabhayisikili yabo kanti abo bra bakhe mngana vele kuyabhenywa vele kuthengiswa insango yabo angangenela izolo sasuka inkantina manje yabo angangenela izolo man bra wami man ayisayibhema man insango yabo anakhona insango man besithanda isihlathi ke thina kakhulu besingela yabo sithanda ukuyihlathini singela siduda yabona kube mnandi sibuye ayikuya nokuya yabona man endaweni abantu bayazi mina ngazi next ibrayam ngithola bebabeka ama-drugs lapha endlini mngani ama-drugs i-first born yasekhaya u-Ada ngithola abo Bramsiko lapha futhi naga besalele boma 2005 so ngithola vele uye bekadumile usinemane vele bekaphatha imbamba vele ndoda enye into lapho bebazifihla lapha ekhaya cabanga ku bra wami wona uthola kanjani
mina ngitshela ama-out endlela emathawa wena bhayiza wena yakena uhlabhekeni izinto ezingakanani and ngitshela ubhingo cabanga ubhingo Malibonga uyangithola nabo mjemeni vele bathi indoda hayi lapha endlini lapha hayi hayi nami mani okay ngintwana nyana ngithi lapha ePantshini la Grootman ngishona ngekudeni ngithe mangithi net umatrasi bra wami imapha amapilisi rivelele nyawo hayi ndoda lapho bekusesela ama black bag ile ma bag amnyama i10 phakathi uyangithola ndoda bengwathola ngathi ma grapes mngani yabona ama grapes kanjani and phakathi i10 angazi lapho bebastoka ngakhe bo ma 300 amabhola of njani ndoda noma ngikepile bekungabonakala nakhona amabhola nyawabona net lamabhansi agwentaba jowe ngwabona inyuku bra wami amabhenki angaka avele ngihlube lapha ibhenkini li1 ngihlube 100 200 nga11 yonke imali yangithola ngingenela amabhola ngwakepe ayingiphume mngani lithini ufale thukiwe hayi ngayijump vele ngiyahamba nami engiyavela vele ngiziphonsa kibo vele bobhingo hayi kuba mnandi lekubondozana khona lapho sibhemela khona vele hayi kuba mnandi vele amabhola kuyabhenywa vele lapho bosocalile ukushaya drugs bengingakaqali ngifunda khona lapho ngiza nazo lizo lezinto kiba ngithi phela manje lapho besikhona ubhema A1 C6 of usingakhi besha sonke ilanga lonke ndoda ikhona akuya nokuya ukujwayela bra wami yangithola solo vele manje sengiyazitshontsha lezi zinto sengiyabhema lapha imali ehlala nje qale kubhenywa lapha sekabhema and sekagcwala manje ama-out phela mahala yabona bazwile manje kuyaziwa manje yonke into and nami sengibasilema bo-achuse bamathi hayi ngasazikhiphi kulaba sesaqala siyabaleka manje sesibhemele emakhoneni yakuthola hayi ndoda sesibhemele emakhoneni lezi ziyasifuna ngapha siyabaleka ngapha ngiyabathengisela abanye-ke manje sengaqala ngiyathengisa ngapha maziphelile ndoda ngihamba ngiyabuyela ngiyakuthola manje out ngakuseya notice ngithola endlini abacavu phela endlini abakeni ndoda vele umagogo kakhonzo lapha endlini mzala akekho ndoda nesigebengu lapha endlini asikho ndoda ngiyakuthola angeke vele uzucabangele nokucabangela ukuthi ayikhona kunezinto lapha yabona namazulu ezwa kamnandi lapha bathengisa yonke into hayi mani nini umzala ngathi asola sole la atshintsha ipose atshintsha ipose ke manje angisazi ngizithola phi ke manje hayi mara ngikuduze sengiyazinukelela ngiyazifuna sengizwa ngedown sengiphethe uyialosta ke manje seyiphela alosta phela yabheda phela sengiyezwa ngiphethe deck imhamba ke futhi leya phela yokuqala leya beshareh leya bengadlali le ngithola ngiziguduze ngethi esilingeni ngifaka isandla ngizibambe nazi ngizidonse ngikephe ayidayile ngivele yabona manje mayidibana nami ngiyayibheka nami hayi vela ngijumpisela uyapha ngiyabona ukuthi uyafuna ukukhuluma ayikhulume phela ngidlala nabo magogo angeke uqale ayikuboni awujumpisi nodankawu ngijumpisi vele ngikawuzela ngifika ngobulala yabona mangidla vele ngiyafihla yonke into ngithola ngifuna phela ekhasi baningi ndoda bazongibona ukuthi kanjani yabo and manje beziha ngiyacabanga umagogo bese kasolela ngendlela bengiziphatha ngayo bro ngithola hayi ndoda ayivele ngihlukanise ayi manje athi maseqeda ukusolela so hayi nini nangisazitholi sikazishiftile angisazitholi yabo singiyasho ukuthi ngapha ngiphethe idown ke manje nophemani ke manje andokujwayelanga ngesipini aqala lapha inkunzi baba yakutshela ufaka ubani enkunzini ma-out phela ngithi ngama-out wami yangithola so la ubongikawuza nawo labo ngibhema nawo amajita wami vele ndoda sengifundisa abantu abaningi ukubhema intwana eziningi sezifunda ama-drugs mabe sibhema insango manje ama-out wami wonke siwabhema ithawo iyindoda abantu bangena edakeni sibali ndoda ubona ngale itandini abolova abaningi ndoda abojera boba namzala ndoda bangenile sibali so manje mawubamba inkunzi ubani oza ne-obdraga ukuthi okay senza vele ndoda iplan bekuyilelo lasivelela kena manazi masowubhema imali masoyuyazi angithola uyabona ukuthi elinye vele iplan phela manje uzihamba iline yabo ubugebengu phela ubhema ama-drugs nabolova angithola ndoda ngiyakutshela wena and uthi abheka ngapha siyigroup asikaze sabamba inkunzi siyaqala phethe amagoni lapha kwenzeka imomishi bro
Yangithola. La imehlwana vele suka na ulinye Grootman. Silibhekile endoda vele liphethe imali budlapha lifake nalapha phezulu la ekudeni ke cabanga la ishethini. Endoda sibhisa landela siphethe iphanga. Yangithola yimi uphuzeni uthokozana ngithola noMandanda C4 le time ehamba nenye intombi yalo. Endoda solo salikhapha sehla nalo la sithi avele solibamba silindeni yangithola nethi lijike lithi la imehlwana kusesenentaba so lapha. Oh yeah exactly yeah. Hayi inkunzi yakho neyabheda mngani ndoda sakigijima sithi fly kick. Sisele fly kick ayifuna ithaba la terrorism lithi vuthu. Yeah. Phansi ndoda. Ayindoda ngiyagijima baba ngithi ngijahela ukulivala umlomo. Umuntu wangena emlomeni la kuluma lenza. Ha sekumemeza mina ke. Iklumile. La kuluma ndoda ngapha mawuthi ndoda bhiza ikhuthuza ngapha lethamela kuluma ndoda ngaruthula umuno lapha kwasala inyama emlomeni. Namanga. Yakutshela ndoda bomlumo umuno wami unjani ndoda. Uyobona manje. Lo mncane ndoda uqala kwami ukubamba inkunzi. Yeah. Yangithola. SS. So gamukile ngadonsa lephanga. Zanke ngisaba nendaba ukuthi salibamba ofinzani sengiyazipheka manje mina. Yeah. Eselamemeza lapha. Indaba omimita bayandlula lapha. Wathi madoda ningazobamba inkunzi sonini. Basbridge. Bathi yenzani kahle. Ale yantombi le yavele yadla phansi azange ibuza ukuthi kwenzakalani ashiya umjini. One. Esisathopa ngikawathekile ndoda. Inyuku nithathile. Inyuku next. Kanjani manje? Hey ndoda noma ngazi kanjani ngoba sazithola sesokhalela uSinemane lapha kaBhlungu into ndoda silimele ndoda sikhona ndoda yabona sengiyakunamazulu futhi. And manje sewachiftile ke awusahlamisena lapha ekhasi wahlamisela lephezulu. Angalitshela Grootman nabi sithi uzama ukubamba inkunzi. Wena Nick uyahlupha. Woqala uthatha izinto zaka Ada. Manje avele ngisho ukuthi embarazini. Ngiyabaseleka bona ngiba nalento okubaseleka. Avele ngibheme ngitsala baba ngijwayele lapha ngivuka ngiyelapha. Fike ngime egedini baba. Yangithola. Lamazulu. Yeah. Washo wathi lo mfana ka-Ada lo unenkinga. Yakuthiwa ngene ngifike ngicela amanzi. Wathi kanti ngifuna lezi zinto zila ngaphandle zangitshela ukuthi abala azihlala endlini mngani. Jenet mangiguduza la ngaphandle mangithi nazi lapha bazimixe nama grapes neplastic ngathi ngasala ngathi fence ngapha emuva. Ebonelakhe. Bra wami mina bese ngizinukelela noma bazifihlile ngabayekisa ukuxamisa bomzali. Ngiyakutshela kawo. Aziceda ngaqala ngapha endlini vela ngazibhuruza lapha ngazibhuruza. Nala bese bahlamisela khona. Mngani bengasabeza ukawo. Bese ngifika nje noma kunini notebusuku vele ngifika nge10:10 siqale isiklami. Aziklami. Ngibona ukuthi uzilana ngedime ngane ezila ngaphandle. Owona ngathi ngiyadlala ngiyoshona straight lapha sifihle khona. Yawena. Ndoda bese ngizinukelela bra wami. Angithola. Bese ngizinukelela ndoda bagcine bayekile ukuxamisa next. Asho wena wasuyisa wena. Asho ukuthi akuyafana. Ngikutshela bra wami plan alisekho vele manje sokuyinkunzi. Waya ke no. Ndoda bese ibamba daylight futhi bengahleki ke lapho khona. Ethe ngine-down elideck. Yini direct ekwenza ukuthi ugcina uba heartless ubamba inkunzi ile down. Ile alosta. Ideck ke manje movuka nje vele sojwayela imali mina sengijwayela ukubhema. Yabo ngijwayela ukuphatha izinto eziningi vele. Yangithola. Kanti ngiya straight baba edakeni. Bra wami. Manje ngadlala. Before say mouth boy bamba daylight. Yeah. Bothunani. Ndoda ungibheka ngivele nje amashangana vela ngithi hey baba. Cha B. Ikoni. Yeah. B ngebro awusanda. Bese kunesibini vele uyibamba nge1. Abo athuzi bangekho. Ngibheka wani emehlweni ngakubona ukuthi asoshile phezulu kwakho. Ngithola phezulu kwakho ngiyalivula ngilibamba so ngabona ngiyaliphanga ngizokugwaza phela ngihleki. Akhiphe vele. Ngiyakuphezula njalo ngiyakuminyezela ngaphezulu. Yawena. Angihleki bra. Ngakulithatha. Ndoda vele uba nalo ngealosta. Awumqala umuntu lo mthatha. Ndoda uyambheka phela nawe uthi lona wangathatha ama-chance angangibhekisa phezulu lo. Uyangithola. Mara vele umbheke phela. Yabo. Amaramani yabona into mayitshela yakutshela mina vele bezingitshela bro wami. Uyangithola. Nabantu bengishaya nabo bengibatshela ama-out bengihlale ngiwatshela. Just fine manje sobamba lelandiya. Vele ngihlala ngenza first man. Uthi nibona ukuthi anisabaleki sengilibambile. Bona mina thu.
Uma badla phansi wena. Yeah, sengiyelibambile sana neniqhubeka. Le ntwana ziyavuma lezi masiqeda makumele sidala. Sesaqala siba no5. Yipi scenario ke wadibana nayo ngoba ukuthi bafuna ukusha or benifika nenzeni. Yiva bra wami ngomunye u7 ngiphethe insini. Angithola yeah. Angithola. Ngivaya nenye out yami umnyakeni noma uyizwa. Yeah, whisper yeah. Sorry. Ngapha mngani kwaMayamandiya angithola. Ngithe emacala. Hayi man ndoda sina next. Na umsebenzi asami soyishaya. Evele sa wama overall sitni angithola. Sasoyishaya mngani. Sehle nayi police station ngapha eKekden. Baqede kuyikhanda le police station. Manje solokugcwele lapha kunale ntwana lezi zidlala lapha amakhadi ngaphandle yabo. Yabaseleka ngithe mngani labo bazi bahambisa isikhathi laba yabo. Ngiyangena ungilandele wena emuva. Qale ngalo la eminyango mina uzobona ngami ngenzani. Asifine. Manje ngithe mangena basesese line nabanye abantu babhizi babhadala la ngaphandle egcwele. Vele ngisiphethe mngani. Angithola ngambheka le ndiya ngisho lo ngijwayela kabi. Tshela mase kubhadala mina ngavela ngasidonsa ngamkhoma uthi lagibela ngathi khanqa ngathi useklay down. Angithola ngathi lay down la goloza le ndi. What is it? What is it now my friend? Lapho umaliza ngapha ngavela athi vo. Wabona gqwale le dust. Athi futhi down ngayofaka lo ngabona le group egcola ngaphandle futhi ekhonga umoya. Yabahlali Yeah. Phezulu yonke intaba. Phezulu yonke ngapha umuntu asibaleka sami. Lethe ezilongo wangezwanga lapha epolice station. Ngavela ngeveni asami sokubaleka masijike khona. Yeah. Vibrate. Gone. Hey movie. Uyadlala bra wami. Akupha ama-twins. Wabuya game 2. Mina ngihlokumezile abokawo. Sanke bayiwine yami game. Ngala ngathi ngeyami impilo ngeke. Ngisiyinsimbi. Mina empra wami. Mina ngitaka nelinye plug. Mina bra wami. Ngiyakutshela mos. Kwenzakalani wena between wena nama-twins? Nawo mina bengwashaya wonke lamandiya. Bengwashaya vele. Ama-twins wafika athi ayaganda or wenzani? Bewafika lapha edlozini. Bewahlala afika endlini akaza ngithola. Akaze. Thola ubani mina. Uphinde ubuyele futhi washaye vye. Ndoda ngitshe ungashaya wonke lamandiya wala ekhasi. Wafika lapha endlini bathi magogo la somthola khona nathi umdubula bathi ibhamu nathi iziphethe. Phela ngisiphatha mina bengahleki. Mina awusiyinsimbi kimi. Ezilonga siyinsimbi. Vela ngekho umuntu oyinsimbi. Ngobona ukuthi umthofi lo uzowumela woza phambili icala ngiyofanawo. Ngithi wena. Yalibona ukuthi lingakanani lelo plug. Manje abame kancane. So manje amanye ama-scenario beside amandiya ayikho enye into oyishilo. Mina bra wami. Mina yabona mangaqoqela futhi mina le Shoprite le ngishaya kayi4. 4 times you safely. Ungena 99 or jump us. Brak. Sarene ngithi Brak. Yangithiwa. Yeah. Chachile lapho. So ungena ku roof. Yeah, bewahlala bayithola phihlekile isilingi. Waya. Yangithiwa. And ekugcineni okay camera shoot ubangani bathi reward 5,000 mangamthola akonfessa umagogo nozala wakhe straight antwana nami lo Wamgali. Lelo cala saliboshela waphuma wabhelwa ngayo Yona le 5,000. 2.5. So around ngoba last team ngibhela ukuthi e-town unokushaya around nangara e-town akhona uyafika uSpana or just indawo manje la okay e-town wena program isinoba masifuna umsebenzi kahle insimbi so yabo into ezinjalo e-town ngisengaka Spana kuyaphi aba out ngale azishaye ngokuthi ngize naso Spana ngapha. So asithi mhlambe ngayi I don't know mhlambe usuke expose ispan sakho yini amajida mawabaleka ngayi mina ngafuna ukuphanda ngala atazophanda ngapha batarget into enjani ngapha eMpumalanga phela ngale kashisa manje yeah akudlalwa ngale khabo bullet khabo le bullet ngale kudlalwa bro sure manje ngapha bayabona ukuthi ngathi bathathele ekudeni ingakho abantu abaningi basuka ekudeni bazoyisebenza ngapha bashaya ama-trans basipana ngapha kakhulu yebo bafuna uline wangapha bona ngale zakhala ngale
Manje i-case lokuqala elike kufahlanyisa iliphi and experiences ijele for the first time. Bro mina ngasho ukuthi amaseli yabo ngacala ngaboshwa emaseleni yabona ijele singakhuluma ngejele. Yeah. Qala kwami emaseleni uyizwa yini? Angisakhumbula ukuthi ngayiswa iliphi icala ngoba benginamacala amaningi. Ngithola. Angifuni nokungasho bro wami ngisakhumbula ukuthi ngayiswa iliphi icala lokuqala. Mara engilikhumbulayo la ngimikise ejele ngoba emaseleni bengisolo ngiyangiphuma. Mara ngoba bengisesentwana phela bengijuvenile mina. Ngabe ngiyintwana rare. Awona ngibuza ubunini because manje yangithola bengihlala ngiphuma mina ngebheli. 91. Hayi 91. 91 Yeah. Ngithola. Na 18 years ngibhema ama drugs straight. 18 whole years, half of my life. Stop. Cabanga. Leyo full time leyo job leyo ka. Ngithola. Lokuvuka every day ekseni. Ucabanga nje ukuthi kumele uhasile. So manje leli mawucala ukufahlaka busasho la ukuthi ukucala kwami mina ukuyejele. Ngithola. Ngaqala ngaye modabi. Ngakho ngibona iPaxstand ngathi into yayo sebantwaneni. Paxstand lapha kuse crash lapha. Ngangifuna ukukutshela mama mina ngitshela ivari lapha kamazidalela lapha. Ngithola. Mina ngikutshela ngejele modabi. Sun City Boxburg. Ashaya Ansemset Media eDelmas. Ngithola. Ngakhona usibeka ukuthi angakubeka bro wami futhi ngoba futhi story esimnandi yazi story lesi. Ngithola. Okay, ukusuka kwami da. Ngithola. Ngisusa ukuthi 2008 ne basigweba ngapha. Basigwebela ngaphandle. Yeah. Ngicala la kaMthenjane coaches, Sasha Mthenjane coaches emini ibra. Basikhiphe ephepheni ukuthi Bank News. 2008 cabanga ndoda mina bengogwetshwa. Cabanga ndoda 2008 ngagwetshwa mina. Ngithola. Ngakho kathi fuck off ngendawo la iphola ngathi uganga kakhulu la. Ngithola. Hamba ufunda le Delmas. Mangifika lena ngiyagela ngoba mnandi ngithola umuntu okhwini. Uyibhoza mose yangithaya. Uyibhoza bra wami. Netlock uneyashakelwe ezinye ashonelo umagogo wakhe athola imali yabo. Ndoda yakhona ndoda shine enye ipati enzima lapha ekiwe yangithola. Yeah, Mr. Party. Blind bra wami. Lo yabe ngifika ematayizini ndoda ngikayibo ma 600 ama 200 afasi kuphela. Cabanga ngalezo inkathi leyo ntaba beyisinda kangakanani. Angithola. Hlala amadayizi ndoda isinoma ndoda angishayile na. Yonke into vele. Sangena amateka ama Air Force la manayi. Ngithola. Lapha kakhe mngane asashayeni into yabo. Simema isigela sonke vele siplaka ama post yabo. Nazi izinye out mngane iklams lapha vele around nakhe 4. Isiklam vele bathi leya group ayisaba vele yabona bolovanyana bakhona. Abafika lapha ngibathi caseless stout. Yabo. Ababshaya anathi zawa vele ayitandrum kumnandi. Kanti boss yabo le yabaseleka la. Ibhizi tha Mr. Party akwazi kuba wasephona. Uthi wa Mr. Party akwazi kuba wasephona. Angingena indaba yakhe yabo. Wenza ubhene plus manje. Yeah, ngambona uthi alona ngathi uza nendaba eziningi. Umzala ngene straight lapha ndoda ngihleli phezulu kogela masofeni athi ibhinga amawashini. Ndoda ngidryise so angiphushele phezulu kwestands. And mase phuka lamathazi. Yabo. Angithene mangibheka kayi1 mase ngijika ngale look yami mase sigoga ngasho ukuthi angijoyine. Yasesigoga. Alethi nathi cha ngathi ibhinga doza la. Awavuma ngathi 10 kembula ngathi main switch babamnyama wadoza la. Amshaya 22 hole bese ngingalo yavele bengimjota wena ungijwayela ungivuselelo yami ngasesigoga. Ngiyangithola. And even like ayangithola ngasho utalo uyangijwayela lona kahle kahle and ngiziphatha kahle sengumuntu ngapha ndoda sengitshintshile kamnandi yonke into wena uzongitshela idoda yakho manje ngamkhombeni lezi zakhe zashisha zathula zathi du kumnyama phela mama bathenet babafundi ndoda futhi bekagcoke nejezi lekaphe ngamrola ngalo ngamhoga ngalo kamnandi wavuma uvumela mngani asho ukuthi uza kahle wena athi ayangidelela sorry kanti bazongibopha nakhona before bangibopha ngiyabaleka and ngapha
kumele ngibhale i-exam lokugcina iphepha lokugcina sanke ngalibhala cabanga ndoda ngitheni mangiceda ukugwaza umzali yabo ngivana nenye outcome konenye outcome bengiskimile la bengifunda nayo vele eclassini ayingivane nayo sesishintsha ipose sishaya moya ngicela amagazi nginjani ndoda ngithi lapha endlini fike ngitshintshe angithola ngiphume yabona manje ndoda akena umzala ndoda azi umzala ngacishe ukumbulala kabuhlungu ngacishe ukumbhoda vele manje self defense abayithathi le ngoba usukele wazosukela nini msejardini and manje la kusejardini lapha na ugelo obona inside lami elithusayo wathukwa naye ndoda wathuka wathi ngikhula sikanti usona wena yeyi sekuvele enye side yithi ngiyabheka nami kuseni lapho mangishaya isilala ngithi manje sengihambile sengitshintshile mangibuya vele sengicabanga yena kakhulu yabo nje ugelia ngoba ngithene ethi mangiceda ukutshintsha ngathi ngiyabuyela lapha engithola segcwele yawu mplele ufile uthulana yabo enye trans lapho uyamhoga engasho ukuthi esani sengimphukile khapha hayi the fuck ngale plaque selehlile ke manje sengisoba ke ngibuyele etshwaleni nene out yami angibishaya hayi manje ngisolo ngifana ngogela yabo ngithi ngifuna lapha kuyo ngithi bangiya nto ayo kunjani igazi lapha kwakhe emini esho umzala ngimhlahle amangithuwe vele engibona ukuthi abona la ngimoshile ke manje endoda ugela ka Nicholas wenza nani yabo angembona ukuthi ukwatile ngithi mzala ukawungisukela ngithi nawubonile bheka ungisukele yabona kawungisukele kanjani kanti akena ugelwa ngibhorha lo yakawo lo yakawo ubuya ngibhorha serious awona ngiyabona ukuthi yashisa unayi wazi ukuthi ushonile umzala wathi avela umzala wathi ubholile amangifika endlini ayindoda ende bekuyi weekend Sunday ke manje ithi impahla ayingibuyela isigogo magogo kwenzakalani ngoba kusasa ngithi ayi magogo ngizoya esikele acedile ukubhala mina yabo uthi manje washesha wabuya so ucedile ukubhala yabo uthi ngicedile ukubhala hayi thulu magogo le baye lapha endlini de labo hlala khona ka sister indoda phela umntwana wakho wenza so izolo ngizolo and umntwana wami so ubholile so phone magogo magogo ayisus avele ngibona ukuthi ama seyijumpile manje ngithola ayijumpile manje ngithola ngihlile ngithe clubs noma CID wase Denmark ngithola avela ngivunza avela nakhona ngaresist yabo angibona bathi sivile bathi lo mfana lo bekathi ufuna ukugwaza wena nalesihlamu sakhe ulentombazana ukushuzana cabanga ukema ngithi baqale lapha kuyo wagaza uyahlanya lo batshele ijika yonke la mina sengibhala statement sakhe ke nginethi ngokuzwa ngabo umsali ukuthi uthini abantu bafikile izolo bathi bazonihlasela ini nomgwazo nithana ngibebe benganaplan manje abantu ngithiwa bangiphonselela mara uyadlala wena udlale lapha ucala kwami ukuyejele ke bro wami ngithiwa mabafika lapha eDenmark sayidlala ndoda ngishaya ngenye 7 days uthi ngiyabhala ufaka ngibhala ende lapha uhlala lapha bathi straight the modap la ngicala khona ke modap hayi modap imfoti ijele elikhulu lapha kuboshwa yonke inhlobo yomuntu Nigeria China wathi bagcwele abantu basema airport lapha ngemithwalo lapha ngithola baboshiwe ama trucks ngithola hamba ngcono uvele lapha mongena uhamba sitwetla nomshini vele lapho uphuma skeleton ungena emshinini mngani ayifana ukuthi uzoshaya amalaliga lapho uhlala usikwatile mfana ayishaya donke ipiri lapho afuna badumele bayiphonsa mfana ispin sokushaya faint la ayishaya lapha lapha abadlali uyaconda mfana akunasibosho esitshontshele esenye isibosho lapha imali yangena phela imali nemali yasemodaphi lapha ingaka ngithola 1 rand 2 rand 3 rand 4 rand 5 rand when you exchange exchange mawuphethe imali exchange ayigcina ku 20 rand imali oyiphathayo yokungena eseleni 100 rand imali ogcina ukuyiphatha lapha yonke into musi ifair dlalwa ama dice dlalwa uslay khando
yonke into mngani kuya ngakuthi angithola straight angekho yeah it's like hando re shaya amanye amalofu lapha ngama dice it's like hando awuchazele it's like hando ubheja ngesinkwa yeah edayizini namalofu 2 I do 4 I do 4 slide 2 manje mase uwina seziba bhaya yeah yathengisa ubhemizolo yeah yathengisa angithola thengisa yonke into ifela angeke uzungiroba ngibiza ubaba yanyinga khahlela lamawada walapha lapha kufuna uqondo bafuna kahle kanje ba correctional services leya lapho ubuye uqondile mfana sho umthetho wena nje akunamthetho la uyashawa wona kahle ngendlela egrand angithola hayi ngendaba ukuthi what is what lapho uthi ulela uzoyo ndoda bayiguga ndoda hey manje isiphithiphithi lapha etoilet kiki ya what is what umthetho vele athi into vele lapha angithola hayi so uhlala isikhathi esingakanani ngara bro amile yonto le engibaselile ngalo licala leli lapha ndoda ngitrayelile boma 4 cabanga manje before ngithola ibail bakushaya ngiscratch lapha idlala iDelmas angithola ngicabanga ngi-attende kayi3 mngani angithola 4 months yeah so lo nje ndoda ngithena ukuthi mangicala ngithola ibail vele ngaphuma same time angithola umjida ukuthi uyaliva ucave kanjani ngisala ndoda bangitshela mase ngiphuma mina bengagame wena solura uthi vele yeah mina mara ngiyacakeka nakhona noma ngi-attenda lapho angithola akena mzala lecala leli mina ngazi ukuthi hayi bathi mera benoka uyi-attempted mera ukuthi uhleli kakhulu ku-ICU or yeah now kude and mina ngiphume umzala angakavuki ku-ICU